angithi khona indaba engifuna ukuyifunda lapha kancane maqheleni hayi sawufushoka bengifisa ukuzana yethu angifundele Tembisa ngoba leli Bible lami alifani nawe incwadi yezenzo chapter number 6 oh esoxabana maseseleni angifune lo mukami kancane wamehlo osina ngamehlo ukuthi amehlo akhe washiye emoto ubabone owayenza asifundeni ngebazalwane ivesi kafushane izenzo lithi lami imisebenzi chapter 6 angisho badlali bafunda sengiqhubise ukudlala ukuzelela njengoba ukuthi abazi phela ukhona silida wami that's it was bad ukhorasa lapha ishubu inkonzo ibheke phezulu no ntana no hlolo funda verse number 1 isibalo sabakholwayo sasilokhu sanda ngaleyo nkathi kwaba khona ukukhonona phakathi kwabo amaJuda akhuluma isiGreek esola amaJuda komdabu ethi kubandlululwa abafelokazi bawo ekwabeni kwemihla ngemihla abayishumi nambili base bebiza ibandla lonke labakholwayo bathi kulo akufanele ukuba sidembesele umsebenzi wezwi silibale izithebe zokudla ngakho ke bazalwane khethani phakathi kwenu amadoda ayisikhombisa anegameni elihle akhaliphile agcwele umoya oyingcwele ngithanda le Tembisa ethi agcwele umoya oyingcwele nansi into engifuna njomane sesiphuma nokusikazi sesihamba la njengalokho silontsha sishiyela kuwena stay branch anithi ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu yini akunikeze yona bese uhlale unabe isilenze bese kusuka labazalwane bakulethela amaphilo ama-rice nemali bese ukhohlwa ukuthi uNkulunkulu yini akuthumeyo bonke labantu make kwafa wena ngaphambili nabo futhi bazofika bahlala ngoba bafunda kuyise ukuthi kwenziwa kanjani uyahlala angazi masiyazwana yini ibandla likaJesu njengoba ubona kwenzeka lento yokuhlukana isikhathi esiningi baye bathi mase befikile laba bantu ngoba banama gifts uNkulunkulu ubekile kuwe njengomphostoli noma njengomfundisi wabo lapha phakathi kuwena ukhona umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele kaNkulunkulu nezipho zalaba bazalwane manje ke ukuhlala kwakho la uyabalibazisa umfundisi obekhuluma la uthi wayemsukumisa athi shubayelana ukuze kubonakale izinto eninazo uma ningasukunyiswa bengabasukunyiswa usuhleli usumala every Sunday laba bantu njengoba ukhipha umoya bakhiphela kuwabona bangenwa izipho zikamoya uma bengenwa izipho zikamoya kuzisikhathi sofika la khona seyimila lento yesipho sikamoya umzwe sethi yena uyahamba ngoba la ucindezela hayi ngoba ecindezela kusho ukuthi umuntu ophethe umbono ngaphambili ongaboni ukuthi laba bantu bayakhula the more ukhula it's the more bekhula angathi masiyasiba ukuvikela ukuthi baphume bathi bayoqala ama ministries kusho ukuthi hlakanipha ingako inkosi uSolomon iBhayibheli ezintweni zonke eyazicela ayifunangeni yafuna ukuhlakanipha kwenza ubone izinto ezikude sisondezwe njengokhosi sisondele eduze uzibone ukuthi lesi sikhathi sidinga lento ngavumi ukuma epulpit noma isimo singafuni ohlala phansi ubheke ngoba uNkulunkulu kunike wena balabo bonke esandleni sabo uyamazi umprofeti uyamazi umvangeli uyamazi uthisha mawuhleli phansi uyalizwa ibandla ukuthi alidingi lento yokushawa kweyifebe neyiphingi ifuna uthisha ozofundisa izwi empofu uthisha
the more bethisha izwi likaNkulunkulu yilento ephuma la kuwena noma kuthiwa ungathandi ngoba uthisha ehleli lapha phansi uyaphuma la umoya kaNkulunkulu angena kuyena ayothisha lento ngathi uzoyithisha umuntu enze show ukuthi leyo nto uyayizwa seyiphambili ize kanjani badedele enhlizweni ukuze uzibone wena ukukhula kwakho. That is why they want to do together. Now, you are any talking Bible. Now, what is the cool out in Joma? We find that you would want to not in Nabanje, in not just one way, no fleur which is your young. But yeah, get a hand about Kalama ministers. Go hanging on again a can. It pull me and your Kali minister. What's my baby? But you almost was a kaya. Says me. That's very cold. Baba Simeon. We asked Baba Msatoro Puma Gela Mapesha. We are Metema, Jobe Puma to Puma way. Who's what a figure of Mapesha Ati, Obone Mina. Just a new one said, Baba, I just home here. I was just called by when was what no Baba up in Zanio. Namin so well gone. Joking to Baba in pet, Nammy pet, Joining more than she opened one eye. Look at the Puma with Puma, what to Baba was shot. Eddie. This is what Lord need. Now, when Joba same corner, Joba Hamba Jemanja and Tembisa and Jomane. Oh, we are figuring that in Gala case at end, he shoot out the corner. What do Funamina a goal, some free a goal? Oh, Funa, she was also on my Facebook, man, God, and it was a better bishop because you call naive the Tembis. You try to call them the Tembis. Now the number, yeah, me as a Tembis. That's a phone before the Tembis. That's on the feet. Now, food, they are so much egoism. Kongo izwa ensayo nawo uzokwenza uma beba bathisana bephiliswa lento namhlanje yaphuma la izongena kuwena izo-operate kulo. Wibamba wothi noma soyibambile uma kuyikhombe uthi la kumina ofunda kuJesu yonke indawo la inyathela khona wevela athi ubaba ongithumileyo athi ubaba kimi athi nami ngikuwo athi thina sobaba simuntu obona mina nje uyambona ubaba ngoba ngeke uyenze into okuyeyakho yonke into obonuyisho eyenza uzokwenza yona yikhe uma ngikufundisa ngithi ungayiqoqi imali kubazalwane ungabathathela ungabakhomba abazalwane imali ungabaphuthuza abazalwane imali izozwa iBhayibheli funani mkama yonke into ejomani izokulandela ayikho into ezobanzima kuwena mawuhamba noNkulunkulu ayikho into ebanzima ungawafuna amaphilo amarayisi kubazalwane ungayifuna impuphu kubazalwane impuphu umoya ingcwele uzongena ebazalwaneni ebafundisa ukuthi impuphu ikhishwa kanjani ebafundisa ukuthi imali ikhishwa kanjani ebafundisa ukuthi kusinyelwa kanjani bazokuzoza bekubiza kuthiwa sekhona ibandla ngale ngaphesheya livuselwa mzalwane uthi uma uthi uyambheka ubothi mawumbuka umkala nawe ngoba khona leyo nto enyameni ukhala umuntu uthi uyambheka umuntu enkulu umvusile hayi ngoba emvusile wangena umoya wakho wasuke wakuhlonile wangena umoya wakho ke manje ngoba mangena wami kuwe nawe uzongena wakho. Hallelujah. Lelibandla lizobe libheke wena kanje libheke ifuna ukubonza uhamba kanjani wena nonkosikazi wakho uzobona kuzovela abantu abanjengawe ngamashi ngisho ngayifihli into ukuthi uzoyikhuluma ngeBhayibheli kuphela bazoyiyeka leseBhayibhelini bafuna lela kuwena umoya obuwena uzophuma wona uphumele abazalwane awuzophuma uGenesis abantu uzobarobha ngoGenesis laba ngeke ubarobhe ngoGenesis uzobarobha ngawe usho ukuthi wena mawuzophila impilo etshekile bazotsheka noma ungathi bazakuniswa ichaza iverse from Genesis to Revelation bazoliyeka iverse bafuna wena amadoda ozowabona la azoba ubaba azoba uwe nabantu besifazane so bafunda wena bonke into njile kanjani